bora isiyayibona nale mvula la ifuna ukuna manje intwana yo akabhora ntwana utshela imali yo mina ngilambile nanokulamba izinto thinazayo hey naye eselfona esesimanje Sana manang ko krebi. Kambani simanje Eshintana izinto zamakula ntwana. zithi simanje Indaba manje yazi company esho lomkula wala ikasi lakho yanye ntwana. Ungipayisela amakhosi la expire ntwana. bese liqotsha kheselede Ntwana, a expire mupha kwayizolo shoot manje. ashwayele Ah bani man ntwana man. mara Ngiyantshela ukuthi umkula mpizi ubani le umkula bafeshi. ungabe lasishoshe sifisa kule Ah indaba manje baselokufika vele lakho lasebamba le Ah vele. ayisize nalezulu vele vele ayisona lakhe le leso lokhu ifikela zibona ngazuthi lesicabo Eh shalambe. bolile pho hayi bese baqhubeza ndani Salama. Salama. Oh, you Salama. I'm fine. Salama man, I have a problem with you man. What's the problem? Man, you sold me expired coleslaw man. baba why did you out there sending kwami Oh, Salama, I'm sorry. Yeah, sorry. You want us to be sick? Me, I want my money too. I want my money too. now Now, see the shop. I want my money now. Mthambe I don't know mthambe I don't know mthambe Salama, give me my money. I'll give it to me right now Salama, give me my... Salama